Osibhalelile namhlanje usibhalele ngempahla yakhe uthini? Impahla yakhe edabukile yokugqoka. Oh, ngizolihlanganisa naleli elinye. Khona obuzile wathi unokuphupha iy'cathulo zakhe zidabukile, ngabe lokho kusho ukuthini? Ngithembe ukuthi njengoba ulalele usu-subscribe-ile, wasifolowa la esimele usifolowe khona, ukuze noma ngabe inini uma sifaka ividiyo, impendulo isheshe ifinyelele kuwena. Ukuphupha-ke impahla yakho yokugqoka idabukile okanye iy'cathulo y'dabukile, lokho kusuke kubika inhlupheko ezayo. Abanye bake bethi isimo sempilo sisazoba nzima, kusazokushubela. Kahle kahle nalo leli phupho leli kusuke kumele ulisukumele, ucele-ke inamba yakhe ugogo sokwazi sikuxhumanise naye ekunikeze lokhu okumele ukusebenzise, bese-ke impilo iqhubeke kahle ngoba amaphupho ayisibonakaliso. Uma usubonile nje ububoniswa, yenza njengoba sizosho ukuthi wenzenjani. Uma sikuchazela ukuthi kunje kunje, ebese wena uyahlala, kuvele kwande kakhulu. Njengoba ngisho uzoyicela inombolo yakhe ugogo la ku-inbox, sikuxhumanise naye, ekuposele iy'nto zakho. Inamba nje ungayicela ku-inbox. Ningakhohlwa ukusilandela ni-subscribe-e, nisifolowe naku-Facebook. Nisale kahle.